Mbukelo khona ekhaya ngibingelela emagumbini namhlanje ukubingelela kumthazameni Petitish Mpumalanga. Ungakhohlwa ngizobe ngikhona lapha next to Mamponya Mall eGoli eSoweto. Mbukelo khona ekhaya funa Mr. Shabanga ubhuke ucele kubona umthazameni kwazithola iwasho amanzi makhandlela empepho ngikhulekise ukwazithwala nani nentambo phinde futhi ngihlwele mbukelo khona ekhaya. Alright, sizobheka indaba lwedlozi mbukelo khona ekhaya. Amadlozi ngabantu asobangasekho emhlabeni and kunzima ukuba nedlozi elenza ukuthi ungaphumeli empilweni. Kunzima ukuba noNkulunkulu owenza ukuthi ungaphumeli empilweni mbukelo khona ekhaya. Okumqoka kakhulu empilweni ukuthi impilo yakho iye phambili, impilo yakho ingayi emva mbukelo khona ekhaya. Kunezinto ezingakuvumi wena, kunezinto ezikuvumako wena mbukelo khona ekhaya. Lefuna uzihlole, uzikhulekele, uzithandazele ukuthi Inkosi kodwa kahle kahle empeleni mina ngibizelwe nivele mina la noma angibizelwanga mbukelo khona ekhaya. uNkulunkulu ayikho into angayenza nedlozi uma ngabe ungathatha ama action, ungakhombisa ukuthi ubheke phi ngempilo. Ufuna nenkosikazi, ufuna ukuba nendoda, ufuna ukuba nekhaya, ufuna ukuba nemoto, ufuna ukuthola isikhundla, ufuna ibhizinisi, ufuna ukuthenga umuzi. Into eyisho ngemlomo uyikhuluma lento oyifunako wena ngemlomo wakho mbukelo khona ekhaya. uNkulunkulu nedlozi kufike kugcwalise phezulu kwento wena osuke uyicabangile. Kusuke nje umuntu le thole imoto uyitholile enhla yakho, into obongayifisi bongayifuni. Lento zombili lezi zihlola ngaphandle ngekhadi lakho ukuthi ubheke phi kahle kahle mbukelo khona ekhaya. Mawucela ilift emgwaqweni uthi Nkosi manje ngithola ilift manje ngibeke nje ngasekhaya. Bese kukhwayele kanje indlula imoto ilift ikubeka ngasekhaya. Indaba is because yinto oyicabanga kuphi ngaphakathi enhlizweni yakho mbukelo khona ekhaya. Ngithanda mina ngithi mina kuwe sukuma phansi ungahlali. uNkulunkulu khona kuyo yonke indawo, idlozi likhona kuyo yonke indawo, kepha sukuma ufuna usizo uzukwazi uthola impilo yakho iye phambili. Ungabali ukuthi uzame kuphi newuphi kwangakhanyi. Ngithi mina kusengalunga kusengaphumelela. Funa Mr. Shabanga lapha eGoli ubhuke ukwazi ukungibona ngemgcibelo siyakuzo bese u3 June. Inkosi kubusisa.